Abalandeli be-channel sesichazana amaphupho igama lami ngohlengiwe isibongo ngohambotho-ke. Namhlanje ngisifisa ukuthi ngeke ngichaze ukuthi kusho ukuthini lapho uphupha khona umuntu eziphupha yena ephuza amanzi. Ake ngichaze-ke abakwethu amanzi ngeke ngawachaza ngathi amele isimo senhlambuluko phezu komuntu ngale ndlela asuke ewabona ngayo. Uma wena uziphupha uphuza amanzi, wena nje uqobo lwakho luveza isimo sokuhlanjululwa phezu kwakho. Sivezwa isimo sokuthi sokuhlanjululelwa umoya wesithunywa nokukhuliswa kwawo nokunikezwa amandla nokuthethelelwa okuthize uhlanjululwe into ethize ngawe mase kusimama amandla athize okulisana nengabe isitha noma engabe inkinga, kodwa usuke kusho isimo sokuthi uyahlanjululwa, uthetheleleka into ethize, uyagezwa wena ngesimo somoya wesithunywa sikhule. Angazi noma ngichaza kahle yini. Kusho ukuthini ukuphupha amanzi uwabona mhlambe angesigubhu ekhishini aseyigubhini phakathi evaliwe. Kusho ukuthi kunesimo sezinkulumo ezingakhulunywa, ezingaxazululwa, izimfihlo ezithize ezidinga inhlambuluko noma izinto ezithize ezenzeke phezu kwesimo sekhaya edinga ukuthi zikhulunywe, zihlambululwe. Shuthi nje maye ngegubhu kusho ukuthi la ekhaya nihleli nezinhlambuluko eningazenzileyo. Ayibona indaba. Uma uwaphuza kusho isimo sokuhlanjululwa kuwe, hayi lokuhlambululeka ukuthi kwashonwa mhlambe waphuphunyelwa, cha, somoya sakho sokukhuliswa ingane engaphakathi kuwena umntwana lo osuke eyisithunywa nonamandla phezulu kusuke ukhomba isimo sokuhlanjululwa kwakhe ngawe. Mhlambe lapho unyathele khona, ngiphinda nje lento ngenzela ukuthi abantu baqonde lapho unyathele khona, lapho uhambe khona kube khona isimo esikungcolise wangazibona wena, wangazi futhi. Mase uyaqalwa lento makuthi ingcolisile yehlise, yabalekisa noma yehlisa amandla omoya umntwana ongaphakathi umphefumulo wakho uyahlanjululwa-ke manje ukuze ubuyele kephi esimweni, simo sesithunywa sengane yomoya umphefumulo lokho ongaphakathi ibuyelwa amandla. Ngiyaxolisa ukuthi ngihlehle ngiphinde lento ngichaze ngenzela ukuthi abantu beqonde umehluko phakathi kwala lezi zinto zothunga. Sengishilo ukuthi amanzi mayengesigubhu kusho inhlambuluko ehleli, hayi yokushonela, hhayi kodwa yezinkulumo ezizimfihlo esekha. Kuhlukile ukuthi lapho umuntu egeza nokuhlambuluka, inhlambuluko, khipha into eyimfihlo eyaba yiphutha eyenziwa ngokungafanelekile noma isimo esenzekile ngokungafanelekile. Yilapho-ke kodwa nje lokho ukuthi mhlawumbe uphuphe ugeza kanje, cha, kusho wena ukuthi kubika wena uthi fanele ugeze wena gazi, ugezele negazi lakho, yabona, eliphilile nelidlulile kusho igazi. Ma ugeza nje bika isimo umzimba loyo, shuthi wena fanele ususwe uhlambuluke umzimba ngoba kube khona iphutha elokuthi kuhambe umuntu noma kube khona iphutha lokuphuphunyelwa, shuthi kulimaleke ngokwegazi ingakho washa inyama legazi, shuthi lokho okugezela kuqondene nomuntu, kodwa mawaphuza aqondene nongaphakathi ophila kuwena, uyahlanjululwa, uyakhuliswa, uyathethelelwa isimo esithize senzeke phezu kwakho. Ngizolokho ngisho nje lento ukuze abantu bazoyiqonda lento ukuthi ihlangana kanjani, ihluke kanjani. Uma uzithola uphupha amanzi echitheke phansi mhlambe esuka ngasemsamo lapho mhlambe lishisa khona impepho, inhlambuluko leyo enkulumo etshengisayo ukuthi lapha emsamo bayanitshela ukuthi nina nihleli nendaba eningayikhulumile njengoba sebewachitha phansi
bantu noma esekuchitheke phansi, kutshengisa isimo sokuthi ngoba anifuni ukuyikhuluma le ndaba, sesiyaduba-ke ngoba kade sahlala silindile, sekuzoba njani? Senizoyibonela la manzi, senizohlala emanzini. Asho ukuthi-ke sengaze kube inhlambuluko esingaze ithathe imiphefumulo yabantu, ngoba sekusuka kephi? Sekusuka phansi, sihlangane nabantu abaphansi ukuthi ikhulumeni le ndaba. Yebo indaba into enjengaleyo-ke. Uma ngabe nje kuthiwa uwaphuphile impela amanzi esephansi mhlampe noma isegcekeni, ayingangakuchaza-ke lokho nakhona ukuthi kubikwa nje ukuthi la egcekeni nihleli phezu kwezinto nje engakhulunywa nje, kodwa futhi ekuyizona ezogcina seyibulala abantu la ekhaya, ngoba inhlambuluko engakhulunywa nje, kuhleli phezu kwey'mfihlo nje. Ayi abantu bakhona nje amaqili nje angafuni ukukhuluma izinto, into ayimboza. Hayibo into ayimbozo bafowethu, iqonde nje into inzima injalo iqonde. Uma ubona ukuthi awukwazi ukuyiqonda, uzowaphupha amanzi. Uma uthi awukwazi ukuyiqonda, angazi wenze njani, kodwa fanele ufune indlela yokuthi ukwazi ukuyilungisa ngoba usuke uyazi. Uyiqonde nje, uma uthi ekhaya kwakuthakathwa, kunobuthakathwa obude, kubulawa abantu komakhelwane, iqonde leyo nto. Usho ukuthi cha mfowethu, ake ngihlambuluke la usho lapho, usho uzama ukulungisa lona, ngoba izohamba ihambe phela lokhu ivelisa, nawe uyazi izogcina sekugcwele amanzi-ke. Mhlawumbe omunye wachitha umendo kamfowabo, inhlambuluko leyo, yabona. Omunye mhlampe wadlisa usibanibani wakhe, ethi uyazama ukwenza washona, inhlambuluko leyo. Fanele izinto ey'njengalezi ey'qonde inhlambuluko, ukuthi izinto eziyinhlambuluko ilapho suke fanele kuphume khona iy'mfihlo ey'thize ezidala ulaka nomsindo nokushona nokudlula kwabantu, yabona. Ilapho-ke uthola uzowabona amanzi esegcekeni, bakwethu okusho ukuthi ekhaya fanele kukhulunywe izinto eziyimfihlo kuhlambulukwe, umuzi uthelelana amanzi kuhlambuluke la. Hayi khona uma ephuma emsamo kusho ukuthi isuke impela leyo nto iyinto ngisho edlozini. Ephuma endlini nje emsamo, hhayi nisedlozini, hhayi uyabatshazwa kuthiwa cha unenkani bo. Awufuni nje nhlobo ukulungisa inhlambuluko, kodwa-ke ngoba awufuni, sebezosithathela ini? Izinyathelo nezinqumo ngaloyo muntu thizeni lawo manzi asuke eqhamuka khona. Kuphinde futhi uma ukuphupha mhlampe-ke ngawachaza-ke bakuthi amanzi la uthola ukuthi uziphupha phakathi kuwona, ngachaza ukuthi hhayi izinto zasemakhaya ethu, emakhaya abazali bethu abaphilile ekuqaleni. Uma uziphupha phakathi emanzini, kusho ukuthi wena uphakathi kwesimo sani sabantu bakini abahambayo, benze ngendlela enhle, bengenzanga ngendlela enhle. Ngani na? Ngesimo ababesiphila bona. Shuthi wena uma uphakathi, kuvela nje ukuthi wena usambathwe noma ubhekene nezinkinga zabantu abaphilayo ekuqaleni abangazilungisanga. Kufunakala iy'nhlambuluko, kufunakala izinto zemimoya, kukonke nje. Uma uzibona usemfuleni phakathi untanta lapha phakathi, noma uzama ukubhukuda uphumele ngaphesheya, lokho nje. Kodwa nje uma uziphuma usemanzini kanjalo, cha wena unezinkinga obhekene nazo efanele uyilungise. Uma untanta nje phansi uyilungise, uzehlule ezahlula okhokho abaphilayo. Manje-ke bakutshengisa ukuthi ukuleso simo, awuzame indlela ungagcina uphume ngawo kulawo manzi lawo, uyabona. Noma ukwazi ukulungisa lezo zinto ukuze phela bekwazi nabo ukusizakala ngawo, ngoba umbathwe usizi nezinhlambuluko nakho konke abangakwenzanga. Manje sekumthwalo kabani? Wakho. Yingakho uzozibona unjani? Tanta phakathi. Bafowethu-ke namhlanje ngisacela ukuthi ngime lapho, ngizophinde futhi ngiqhamuke nokunye ngokuzayo, nisale ningahleki bafowethu.